yami lapha emakhaya nje kuzona zonke indawo emalokishini emadolobheni zonke indawo nje la ngibukela khona njengamanje ngibingelela nje mina ngomdumazi uzandle encane umxolisi umfana kwaMhlongo obuye emtubatuba emkhanya kude bashikishela ebheka amandla lapho ngibuya khona ngale ngiqhathwe khona ngale ngafunda khona inkani ingoma emnandi okubaluleke kakhulu-ke manje engifisa ukuthi ngimdlulisele khona njengoba ngivela la phambi kwenu inhloso enkulu yami ngizonethulela umsebenzi wegoso umsebenzi kaMdumazi omusha sha ozophuma mhla ka-25 kuNovemba uzokugcwele idolo ngalelo langa ngiyanithuma-ke nonke balandeli bomculo kaMaskandi nje noma ngabe kuthiwa umlandeli wami umculo ngoba ngiyazi ukuthi uMdumazi uthi uma ngabe ekhipha ingoma uthi uma ngabe ekhipha i-album ekhuthuluze zonke iy'ndawo kuba khona iy'ngoma laphana eziwuMaskandi kube khona ama-vibe eminye imiculo yahlukahlukene so ngiyakuthuma-ke nawe othi awulaleli uMaskandi ngicela ukuthi uphuthume esitolo ufike uthenge uMdumazi ngalelo langa khona uzothola ukuthi ingoma into enjani bese ngidlula-ke lapho ngiza la kunento engifisa ukuba ngiyivezele bonke abantu manje bezwa bese ngihlale nayo ngaphakathi esifubeni sami kwaze wafika la engibona ukuthi ake ngikhahlele khona ngitshela abantu ngoba kuya kungehluleke ukuhlala nento engcolile kunalo mkhubanyana engawazi ukuthi uvelaphi lo ukuthi kuqhamuke nje okungamavukane noma okungabafanyana nje engakwazi ukuthi kuvelaphi ukuthi uma ngabe uvele emculweni bese kuba busy nokuthukana noMdumazi ube busy nokunombela kuMdumazi ufuna ukuvela ngifuna ukuveza lokho ezwelizwe ukuthi akekho mina umuntu engingathi mhlawumbe ngeke ngimsukele ngifake umuntu esweni selokhu ngaqala ukuvela phambi kwenu niyangazi balandeli bomculo nike ningibone akukho la engike ngibe khona nempi nabanye abaculi so ngaleyo ndlela lamavukane lawa abhizi nokungikhwepha akungathi uma ngabe mina sengikhuluma bese kuba ngazuthi mina onodlame noma onochuku akuwona-ke kodwa amavukane khona abanye abajethi bayizinkunzi nabo abenza okufanayo abafike besondelela eduze kwami bezenza abangani kusasa wethuzwa senginane izintonyana abayithumela lapha-ke kuthiwa kuthule ukuthi mhlawumbe ngikhulume nami angeke ngize ngibe bhizi-ke ngalezo zinto lezo Kodwa nje kubaluleke kakhulu ngifisa nazi ukuthi akekho umuntu mina engimsulelayo kukhona konke engikhulumayo zonke iy'nkulumo zami niyozizwa nazo ukuthi umuntu usuke sengifakile mina esweni ngoba ngiyinsizwa-ke mina ngiyaye ngiyashesha ukuqoma ensizweni ngiyashesha futhi ukufika kumfana uma ngabe suke ngimemeza ey'ntabeni ngiye ngifike eduze ukuze ngikhombise ukuthi angisabi lutho uvoicemail nginawo-ke nawo Because I am